zenu uma kukhona ubaba uMsholozi noma bekuthiwa ucomrade esomfihla kade engekho active. Yebo. Lo ngifuna ukuqalisa into encane nje bafowethu. Enye yezinto eyenza ukuthi sithi sisalohoxisa kancane icala. Ubufakazi esesibutholile bungangendlovu. Ngwaba. Manje kufuneke konke lokho abameli bakubhale phansi. Kanti laba bese bethi aliphele khona manje. Ngoba bafisa ukuthi lawo maqiniso angaqhamuki. Ngiyagcwalisela la kusho khona ucomrade. Liyeza icala ayikho indawo lapho khona abangarobhanga khona. Siphethe ubufakazi manje. Hayi ukuthi uma silihoxisa sithi liphelile. Futhi sibatshela obuye enkantolo ngeke siye ubufakazi bungakapheleli ngoba kuningi abakwenzile. Ngifuna ukugcwalisa nje leyo ngxenye baba. Siyabonga. Amandla. Awethu. Ningahambe nithatha yonke information engekho. Yebo. Nanti yangempela ama comrades. Yebo. Siyabonga commanders, siyabonga. Comrades iyodwa command iqhamuka enkandla. Mayiqhamuka kwenye indawo kuyona. Mayiqhamuka eMelika yenye leyo kuyona leyithu. Thina yethu siyazi iqhamuka phi command. Kunomndeni ekuthiwa uzombathisa umndeni wakaNtshangase. Osontsika Lethu mshene wami mshene wami umshene wami mshene wami umshene wami we baba Hawlethu mshene wami mshene wami umshene wami mshene wami umshene wami we baba Hawlethu mshene wami mshene wami umshene wami mshene wami umshene wami we baba Hawlethu mshene wami mshene wami umshene wami mshene wami umshene wami we baba hayi wena uyangibambezela umshene wami mshene wami umshene wami we baba hayi wena nosempini siyazi nabo bayazi ukuthi ithina ebesi nemali ebesibala okuningi okokhetho amabhodeni hey baba bayazi kahle kodwa ngoba abanye abantu bathanda ukubusa benganokuthi babuselane baze benza into esimanga bafana nale sinihlasela nani ngala ebese nivele nithi hayi hlanganeni bahlangene nezitha manje lezi besilwa nazo kwafa abantu bakithi bangena emajele kwenzeka konke namhlanje labantu ekade bethi bamele nathi ibone sebenabo manje babiza into ongayazi ukuthi yini yaziwa abafundile kuphela Ikanu. Ya ithi shule yangu ayikho.